Siphinde sikubingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqala ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe, khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. IKhaya TV2-ke lisesigodini sakancamalala-ke, lapho kukhona khona umcimbi kaMavundla benoMashadulo, lapho uMavundla ezoqomisa khona intombi. Asazi-ke uhamba nesuitcase-ke lizogcinaphi-ke. Lapho-ke esithe saba nenhlanhla yokuthi sihlangane nenyosi izosichazela ngesuitcase ukuthi umcimbi wesuitcase uhamba kanjani. Awuyilalele-ke nayo le interview. Asibingelele kwiKhaya TV2 njengamanje sila enkandla la sothola khona sofunda khona ngesintu sakithi, sofunda khona ke ngendlela yokuqoma nokuqomisa ke indlela kufanele ngabe senza ngayo kwaZulu. Njengamanje ngime nenyosi lapha ubaba umgoqozi ukuthi ke akasichazisele kabandle udaba losuitcase ke oluthanda kakhulu lapha kulithinta yena ke insizwa kaMavundla kuyena silela kakhulu ukuthi ke sifunde ke ngesintu. Baba asibingelele. Sithokoza kakhulu, sibingelele nina bakagalaza kawusavuthwa nangokubaselwa sagxabha senyela isinambati siyesamshisa uthamsanqa kulaba bakwavimba isikhala ngagaqikile ingqingili kuhle iqela usoba gudla umfula mpahla zomntwana mzimu kwanamazwi yabagadla yabagedleza ngedlagadlaza kaswadenwa ukuhloma uthanda ihlathi nje ngembabala sona kankonka kawusangena ekhaya phahla kulwenja kwamthakathale ejwayelwa ibingelele enhla nasezantsi enyakatho naseningizimu konke amagumba amane omhlaba kulele likaMthaniya. Baba siyabingelela, siyabonga kakhulu. Baba idaba likhulu namhlanje, intombi yaqoma eThekwini namhlanje kuzothinta udaba losuitcase. Ngabe udaba losuitcase baba lichaza ukuthini kumuntu ongasifana nami? Iqiniso linye lapha mntaka baba lithi sila namhlanje enkandla libalele ilanga kodwa limakhaza ngoba usibona nje sigqoka amajazi leli langa la namhlanje awuliqondi kahle. Sila esigabeni somcimbi esingawubiza ngokuthi kubongwa indaba noma kulethwa isulukisi ngolimi lweyigodi, kodwa namhlanje makubongwa ke indaba kula kusuke insizwa ziphelezela isoka ukuba lilethe izimpahla elisuke lizithengele intombi, lilethe izimpahla elisuke lithengela amaqhikiza kanye namatshalo nje ke onina baleyo ntombi abebekade beyikhulisa izifinyelele esigabeni sokuthi iyaqoma manje ifuna ukuzakhela umuzi wayo. Yebo. So ke baba lolu siko luphoqelekile ukuthi ke silwenze noma bathi nakusejaga ukuthi siyokwembesa. Lolu siko luphoqeleke kangakanani ukuthi libe khona lugcinwe? Lolu siko phela ilona olubalulekile ngoba yilo phela lolu olukhombisa ukuthi insizwa le inentshisekelo engakanani yokuthi lo muntu ingagcina imenzile umfazi. Awuzuqala ke usolwabola ungakazange ukhombise ngokuncane inkundla yokuqala le iwona mthimba wokuqala lo mthimba ke wenzelwa ehlathini la intombi isuke zicashe khona ziphetheke utshwala bese ziyafika ke ziyafunwa ke lezi intombi ziyacingwa bese ziyatholakala ke lezi intombi bese ke kuthungwa ke lolo khamba olithile lapho insizwa zisuke zifike iguqe ngedolo ziyibonga zizobonga intombi kubongwa indaba lapho ezisho khona ezithi khona intombi yakithi ukhethe kahle mawukhethe kwaMavundla asimfuni kumahlaba adlule enjengenayithi sifuna umashilo ubhodwane izinqazofudu sifuna sihambelambelana itshele entaba kusuke kuzobongwa intombi ngokuthi ikhethe kahle la izonikwa impahla igqokiswa kugqokiswa amaqhikiza agqokiswa ke nonina bayo uqobo. Baba ngisakugcina nje ngicela ukubuza ukuthi luhlwe ngani nensingiza mhlambe abantu abangathi ngaba ngicathi indlela kwenzeka ngayo cishe kufani mhlambe kuhluka kulimi lwegodi ngoba kuyachaza ukuthi ngapha isigodi nesike senze ngendlela ngicathi kuyinto efana ngoba nakhona kwensingiza kuye kuthunyelwe intombi igaya mhlawumbe utshwala lapha emigaya khona ikuthathe ibihambise ikubukana iqomele khona nezinye impahla ezithize ngicathi akuhlukile noma indlela ekwenziwa ngayo noma umkhuba osuwathi kwakungakenziwa ngaleyo ndlela sekushintshiwe noma ngabe ke insingizi ngingayazi ke kahle njengoba ngithi ulimi lwegodi liyahlupha kodwa iqiniso namhlanje la ngabakubo kaMkhwenyana noma wesoka eliqomile la kwaMavundla abasuke belethe izimpahla zokugqokiswa le ntombi ukuthi bafisa ukuthi ibukeke kanjani esigodini
sangakubo kaMavundla noma egcitshwana nayo edolobheni ibonakala ukuthi isisukile esigabeni sokuba itshitshi, isiliqhikiza, angikhathali noma ngabe isilalile noma ikakalale, kodwa isiliqhikiza, isingene esigabeni sokuthi isiliqhikiza, izobongwa ke ngabakubo ke kaMavundla noma zinsizwa ezihambisana ke noMavundla, zizoyibonga ekuthenini ke namhlanje ikwazile ukuthi likhiphe ucunga leya suku. Namhlanje ke sizobonga ke indaba, kuthiwa ukubonga indaba, sizoyibonga namhlanje ngosenzo sayo sokuthi ikhethile, yakhetha kahle, yakhetha kwaMavundla. Okay, siyabonga kakhulu, siyakhula ngolimo, siyakhula ngosiko, nathi bese ngalwazi lolu siko. Siyabonga kakhulu kwinsizwa laphana kuMavundla ukuthi ke asivezele izinto esingazazi ngesintu sethu, ngoba sesaphuca kuningi, siphucwa ke